All right. Niyangizwa. Kuyezwakala? Okay. Wonke umuntu uyangizwa? Testing 1 2 3. Yes. Yebo sikhona Okay, iscreen sami. All right, kuhle. Admit. Mr. Caesar. Meeting is taking no join here tomorrow. Okay, so okay. Ngicabanga-ke si-enjoyile kancane ibreak yethu. Besichaza la ukuthi kunemithetho esilandelayo ngoba sifundisa i-language njengoba usuke ufunda nakwisiZulu ne-English, ama-nouns wakho, ama-verbs wakho, ama-pronouns. So ne-language le ka-HTML kunemithetho yakhona. So sisakhuluma ngayo-ke le mithetho le. Sikhulumile sathi i-document yethu. Oh yes, bonisiwe. Mondisi, khona umbuzo? Yebo, akusiwo umbuzo. Yazi i-screen sakho angisiboni mina, siveli kimi. Angazi indaba. Okay, Angazi noma mhlawumbe wakaziveza kodwa stop presenting, ngiphinde ngiqale phansi. Screen share. Right. Okay, give me la kule phone check kuyo ukuthi kwenzakalani. Ngiyasibona. Abanye bakanjani ababoni nabo? Hello? Kuyabonakala ngakwelami side. Wonke umuntu uyabona? Ngiyacabanga iningi liyabona. Sicela ucheck-e lapho i-connectivity yakho ukuthi strong yini, kungenza kuthola ukuthi i-download speed iyona engekho yini. All right, so sikhava la ukuthi sikhava ama-building blocks e-language esisebenza ngayo. Sakhuluma ukuthi kunendlela oqala uhlele ngayo udaba before ulubeke kwa-HTML. Siba nale declaration phezulu ukuthi njengamanje sesebenza ngo-HTML, usuyayivula i-HTML yakho, i-body, ngo-HTML tag, ngo-HTML element. Kathi sivula nge-HTML element, okusho ukuthi u-HTML phezulu, ngezansi uyamvala, yonke into isizongena phakathi. Yonke into engena phakathi ino-head, ibe no body.
uhead futhi naye kunezinto akakwazi ukuyimumatha. Lezo zinto ezikwazi ukumumathwa uhead nazo zikwazi ukumumatha information ethile, right? So iyiphi-ke i-information iziphi lezi zinto ezikwazi ukufakwa kubody wakho? So siyibiza ngama-element. Yonke into ku-HTML i-element, right? So sithi element siyayivula siyayivala kube ne-content yakho, right? The HTML element is everything from the start tag to the end tag. Shuthi bathe tag name. So an HTML element is defined by a start tag, some content, and an end tag. Njengoba ngichaza, siyabingelela sibe kudaba lethu sivalelise. So uma uvula indaba ubingelela i-tag yakho good morning wakho lo uyamvala good morning wakho la. Meku good day uyamvala futhi good day. Uma uthena good afternoon uzovala uthi good afternoon. Ubeka indaba yakho, right? Ama-element akhona kwa-HTML u-H1, u-P, u-BR. Kodwa la into abazama ukuyigcizelela bathi kuyenzeka kube nama-element angenayo i-content njengo-BR. Sisazofunda ukuthi u-BR uyini. So yebo kuwumthetho, kodwa kuyenzeka umthetho siwuphule kancane ngenxa yokuba special kwezinye izingane. Uyazi nawe uthisha uyayibeka athi cha i-due date umhla ka3, kodwa kube khona lezi eziwu2 akane soft spot azazi ukuthi ziyahlupha ayiyeke vele uyazi ukuthi lezi vele zizosubmitha ngomhla ka5. Uhlale nje leyo nto uyazi njengothisha ukuthi cha laba bahlezi be-late, kodwa unomthetho uthe wena ngomhla ka3 siyasubmitha, kodwa khona abazosubmitha ngomhla ka5 uyabazi. So that means there is an exception to the rule kuma-elements ethu. Akuhlezi kunjengoba kushiwo khona umuntu orude ovele abingelela agcine lapha engakhulumi engalivali udaba, uvele egcine ngokubingelela. So enye element anjalo u-BR. So H1 bayasho ukuthi start tag is your tag, element content okusho ukuthi yonke lento is an element. Ku-start tag, element content, end tag. So bayasho ukuthi ke element content lento esisuke sifuna ukuyiyona ukethwe i-element yakho. End tag H1, right? You've got a P tag. My first paragraph uvala P tag. Kuwumthetho nje ukuthi uma ngifundisile ngathi mina create an element that is a P tag. Futhi mengisho njalo wena usuyazi ukuthi uzofike uthi uvulela i-bracket uthi P uvale uvule ufake u// uthi P uvale uthi thisha sengiyikhandile element P tag eno P tag, ngoba i-element yikho konke lokhu kuphelele, kodwa kukhandwa it's made up of your tags. This is your opening tag, your closing tag, or your end tag. Lana I'm missing i-content noma i-content yami ifana nokuthi is nothing, futhi akho lutho kwi-content. Okay, abanga lokho ku-covered ukuyisusa lento la. Okay, all right, right. So my first paragraph, some bachazile la BR have nothing. Web browsers nakho bathi web browsers, the purpose should umsebenzi we-web browser u-Chrome, u-Edge, u-Firefox, u-Safari, Opera Mini, yini njengoba sichaza Friday, is to read HTML documents and display them correctly. Njengoba ngingene deep kuleyo nto leyo last week na kulele lesson yethu siyiqala. Umsebenzi we-document. A browser does not display the HTML tag, but uses them to determine how to display the document. Uyezwa? But i-browser ayikuvezeli into oyibhalile, kodwa isebenzisa lento oyibhalile ukwazi ukuthi kumele ngiveze kanjani i-document. Right. So
njengoba beveza la example sike senza nathi savula ku-index.html ifile ka-html uyakwazi ukuyisave nango.htm is the same thing, umehluko awukho. So bayakuveza nayi ifile ivuliwe nakho nathi besibuka la users bani nayi content lento ade siyenza izolo sukela izolo. HTML page structure sebeyichaza kahle-ke manje basenzela below is a visualization of HTML page structure. Shuthi asiyivisualize manje lento shuthi this is uma ubuka la leli bhokisi unebhokisi elikhulu na umuzi womnomzana we-HTML sinendlu yangenhla la uhead, sinendlu yangenhla la endlini yangenhla siyazi ukuthi kuhlala izinto zasemsamo la endlini yangenhla shuthi uhead uno title unani nani. Sibuye la emzini omkhulu umzimba lo unebody shuthi the rest of the igceke lethu leli sesiba no H1 shuthi siyazi la ukuthi unesibaya la unekhishi unani usuyawukhanda na umuzi wakini ukuthi ufuna ube ngalendlela ukuthi ume kanjani, yabona. Kodwa nje siyazi ukuthi umuzi womnomzana uyabiyelwa HTML. Umuzi womnomzana unendlu yangenhla, indlu yangenhla inomsamo shuthi izinto lezi eziphathelene nomuzi la ekhaya engabonwa abantu la uhead, izinto engabonwa abantu ela kuhead. Mase la kubhodi izinto eziseyibonwa abantu, awu la ekhaya sinompompi, awu la ekhaya sinengadi, sinesibaya sinani. So this is the structure of your HTML page, right? Bayachaza-ke the content inside body will be displayed in a browser. Ikhona ukubonwa abantu lokhu kumuzwa la ekhaya lo ubhodi uyena ophethe izinto ezibonwa abantu. The content inside title element will be shown in the browser title bar or in the pages tab. So lo title lo bathi usuzovezwa la phezulu la, awuveli la kwi-page, uvela la phezulu. Into nje ephathelene nomsamli la phezulu ku-head, into engabonwa abantu, right? HTML history bakuchazele nge-history, lento yakhandwa umuntu, yakhandwa abantu, lento akusiyo into efike namakhompyutha, cha, abantu ababethi badlala ngekhompyutha badiscover ukuthi uyazi mesingenza kanje kungaba lula ukuthi mesingenza kanje. Bayasho la 1989, this is a very young technology, internet. Tim Berners-Lee invented WWW, which is World Wide Web. Shuthi iwa-inventa indlela ukuthi amakhompyutha acommunicate across the world. Yena futhi same guy, hlakaniphile-ke lo Berners-Lee, mekuno-Lee la kungenza ukuthi umshayina omixile mhlawumbe. Tim Berners-Lee, kodwa nje ngathi unegazi leshayina phakathi. Invented HTML. This language was invented by someone. So uDave sebeyaqala-ke abantu sesiyasebenza kule language sonke. uDave bani wadraft HTML plus kwaqhubeka urecommendation kwafomwa inhlangano ekuyiyona egovernisha ukuthi uHTML usebenza kanjani umhlaba wonke. W3 wa recommend XHTML okungolunye uhlobo lwe-HTML. 2008, very recently, first public draft of what HTML5 should be. Shuthi HTML isikhathini ngesusebenzisa manje is version 5. They decide ukuthi okay asisebenzise u-HTML la sivale ngawo. Ama-browser akwazi uku-interpreta lento, akhanda ama-browser bephinde beshintshe bethi asibe no title, bephinde bashintshe abantu bethi asibe no head. These are the different versions of what you can do with HTML. So into enomlando kodwa iseyintsha, is very young technology. Ikhona okubalulekile. So the tutorial follows the latest HTML5 standard. Shuthi into engufundisa yona la is the latest version of the technology ka HTML, right? Buku isikhathi 20 past. Sabayakubuza ke la exercise. What does HTML stand for? Sike sathi hot typing markup language, kazi sikusho lokho. Home typing modern language, kazi sikusho lokho. Hypertext markup language. Home testing mixed language. Yabona sekuyi-test. Ayime ngibuka mina ngathi nakho engike ngakubona sengithi submit answer. Bathi correct. Right. Uma ngibuka la kuleli page leli, ilesson yami sengiyayivala. Uma ngibuka la kuleli page mengipressa la
bayaveza HTML exercises. Introduction has 3 questions. Basic has 4 questions. Elements has 3 questions. Sindabe sisaku introduction. So HTML introduction, question 1 ngu answerishe correct. Into next question. Which one of the following headers has the correct HTML syntax? Syntax shuthi indlela yokubhala into ikuphi oku-correct. Bayakubuza ukuthi uvula ngebracket leli licijile noma ufaka ama-curly bracket lama bracket lawa avuleke kakhulu noma wenza kanje. Hayi, HTML thina sithe simbhala kanje umthetho ka-HTML. So uyasubmita. Next question. Who invented HTML? Ade sikhuluma ngakho manje ngize ngathi lo limi engimbuka uno-China phakathi besithi Tim Berners-Lee. Submit answer. So congratulations, sengenzile introductory. So sebengithestile kule nto ade bengifundisa bengithi next exercise sebengibuza ngama-basics. Mengibuka la, it's the basics, right? Okay. Siyamskip submit answer, sengithi next. Uma ngithi next, iyangichazela-ke ngama-editors. So ngifuna ukuyivala la ilesini yami sesenze le nto le, right? Ngicela uku-save le document. Ngiyakhumbula ngikopishe le nto e-basic kade besikhombisa yona. Ngifuna ukuthi save le document yami ngo-notepad. Ngivale la ku-tutorial to June 2025. Ngino index.html. Uma ngimvula ngithi open with la kunginika u-notepad++. Naku kubhaliwe. Okay, close. Bathi learn HTML using Notepad or text edit. So Notepad umbonile ukama by default on your Windows machine, or text edit which comes by default with MacBook. Should you musebenzisa i-MacBook, laptop noma usebenzisa Mac OS man. We believe that using a simple text editor is a good way to learn HTML. Follow the steps below to create your first web page with Notepad or text edit. Bachazela-ke now bayasho to start programs, accessories nangu Notepad ku MacBook bachazela ukuthi umthola kanjani. Bathi write some HTML, bathi copisha le code le uzoyifaka kwi document yakho, bathi save the HTML page, file save as, bazokubuza la which is preferred encoding. Encoding is how the information is saved, so you must encode it UTF-8 asizukwila lapho. You can either save as .htm or .html as a file extension. There is no difference. It is up to you. Ngize ngasho njalo nami. View the HTML page in your browser. Angithi abo bachaza lama step esiwenze Friday. Uyabona lento ade nginifundisa yona into ekhona nala. So usuyavula nge-favorite browser yakho, double click on the file or right click or choose open with. The result will look much like this. My first heading, my first paragraph. Or you can use the online editor, la kule website, you could try it yourself. With our free online editor, you can edit HTML code, view the result on your browser, same time. It is the perfect tool when you want to test code fast. It also has color coding and the ability to save and share code with others. Maybe it's color coding, mashuguti, umubugale, umangithi mina open with Notepad. Uyabona ukuthi konke nje i-page lami limhlophe engikubhalile ku-black, should go black and white. Should to color coding, bona ngithi yabona la baya highlight ukuthi oh lo phezulu lo ebesimchaza grade out, lo simnika umbala pink ukuze kube lula ukuthi uyifunde lento. Kodwa kusuke kuyiyo le ukuthi la sebevezela ngokhala ukuze kube lula ukuthi usebenze ngayo. Right? Click on the try it yourself button to see how it works. W3 School Spaces by advertiser gelaba kaza. Create your own website, save your code online, try our free website builder, W3 School Spaces. We are Koka. Everything you need right in the browser by advertiser gela. Sitting next. Right. Bashia la pagunot. So yes. And is what in basic
HTML basics examples. In this chapter, we will show you some basic HTML examples. Don't worry if we use tags you have not learned about yet. Futhi ungabi worried uma ubona into ongakafundi ngayo. So yonke into sesizoyifunda ukuthi la ekhaya sinezaga, sinezisho, sinama-nouns, sinama-pronouns. Njengokufunda i-language entsha, uma ngifunda isi-English ngithi yini apple? I-apple. Same thing. So kathula, ungathuki uma usuzwa enye into obungakafundi ngayo. HTML documents bayachaza, start with doc type, sike sachaza konke lokho. Doc type declaration sikuchazile, is not case sensitive. Kanje uyachaza i-document yakho ukuthi yini. HTML headings shuthi amagama amakhulu, njengoba uma usuke wenza i-Word document yakho bana lamagama amakhulu wabhala phezulu. Uyakukhethe lapha ku-Word document uthi size noma ukhetha ini or San France bani mase uyakhetha ukuthi kuzoba ngakanani isisindo. Ubukhulu begama lana usebenzisa u-H1 up to H6 tag. Shuthi mebethi H1 to H6 tag. Shuthi mekithi mina yenza element ya H1 shuthi uyazi ukuthi uyavula H1 uyavala ubhala okubhalayo uvule ufake i// ubhale H1 uvala. Mekithi mina yenza element ka H6 wenza kanjalo. HTML paragraph is another element esike sayibona last week Friday. HTML links is another element esike sayibona last week Friday. Ukuthi ikwenzela ngithi try it yourself. I-link yakho this is a link, nakubhalile wathi this is a link. Uma uyiklikha le link ufuna i-website iye la w3schools.com. Mengiyiklikha le link shuthi i-browser yami isiku w3schools.com. I-link iyenza lokho. Shuthi uma ufuna ukulinka enye into uthi suka kuleli page uye kuleli page wenza kanjalo. Links destination is specified in the href attribute. Sengiyak bayasitshela bathi cha i-noun la ekhaya lisebenza kanje. HTML images are defined with the image tag. Uke wayibona image tag Friday. Phela ukuyivala le file ngivule i-tutorial file yethu ya Friday. Nice, sike sayenza ku hello world. Uma ngithi open with notepad sike sambona image nangu image sathi source my picture. Le file mesiyivula uyakhumbula ukuthi banjani le file nayo nangu image wethu. Siyikhombise lesithombe sila. Uma ngisivula lesithombe sengizivula manje nge-app yeyithombe nayi le app yeyithombe le. Right. Ngithe mina ukuze sivele lesithombe kwi-page lami le-HTML angifake image element. Yabo. All right. How to view the HTML source? Sobuye sikwenze lokho. Okay. Bachaza konke bese sikwenzile. Sebeyakubuza futhi la what is the correct HTML markup for the document type declaration? Ile ade sike safunda ngayo. Submit, okay? Asithi next. Okay. Nakho-ke baphinda baya in depth manje ngama elements ethu bayachaza sike sakwenza lokhu sakwenza. Nested HTML element shuthi i-element iyakwazi ukukatha enye element ngaphakathi. Okay, iqukethe so ubody wethu uqukethe ama-element awu-2 ango-repeated. Bachaza lokho la. Right. Body defines the body, start of the body, start of the body and tag end of the body. Nangu start of the body ufaka ama-element akho, end of the body. Okuvulile kumele ukuvale isikhathi esiningi. Heading bachaza, never skip the end tag. Ungalinge ukhohlwe ukuyivala indaba yakho. Muyivulile uyayivala. Sisifunda ama-building blocks ale language esithi HTML. Time now is 29 minutes past 8. Ngiyacabanga khona kumele bayodla. Kusemnandi kodwa ngicela siyishiye la.
sengeqile vele kwisikhathi. I-meeting recording le, I think the second part is recorded in a audio. Ngizoyibona misiseyivekile ukuthi iya-uploadeka ku-YouTube. The first type ayinayo i-audio, ngizoyi-upload njengoba injalo, and then from Wednesday onwards, ama-lesson ethu ngiyacabanga ngizolokhu ngenza kanje azobe nayo i-audio. Hopefully next time umuntu athola imali uzothenga i-audio equipment e-right ukuze i-sound yethu ibe right for ama-video ethu. Ngizoqhubeka lana-ke ku-lesson yethu ya-Friday. I-lesson yethu ya-Wednesday. La, i-homework, ngicela ku-computer yakho. Luyeza usuku lapho engizothi khona open your computer and share i-screen sakho. So, kwi-computer yakho ufike ungicreate-ele i-folder equkethe yonke into. Uzoname ukuthi tutorials noma classes or whatever. Ungene kwi-folder yakho. Ngicela i-folder yakho ya Friday ibe nale ya homework, ibe nalama files engiwathumele egroupini yethu. Uzo-unzipha leya folder leya. Ube nenye i-folder futhi le eno-tutorial 2. Ngizocela ube nale index file uzoyikhanda new file, mase uyayi-editha uthi open with, usuyayi-editha le file yakho ngo-notepad. Mase le information la ngifuna uye kule website, uklikhe uye ku-HTML uyithole le information. It's on the first page nje, mungene ku-website.html naye le information uyithathe uyoyipaste la kule document yakho. A very simple homework. Uyivala i-document yakho, uyivula i-document yakho, and then mase uyangishuthela. Thatha ifoni yakho, ushuthe i-laptop yakho, uzo-maximize i-browser yakho. Ngifuna ukubona la, ngizobona la ukuthi usave ngendlela yini i-file yakho, ifollowisha this structure yini. Ngifuna ukubona la ungishuthele lento ungithumele lona ku-WhatsApp. That is your homework for today and tomorrow. Ngicela by Wednesday ibe isikhona. Ngicela la before ngivula ithuba lemibuzo nibe nilungisa imibuzo yenu ngisabhala la aba-attendile. Yazi uMaka Junior angazi noma ujoyinile, khona umuntu oMaka Junior la ku-WhatsApp uhleze ethi ucela i-code. Isikhathi esiningi i-link isuke inayo i-code, kumele ngimfundise ukuthi ayibone kanjani. So lana ngibona Siboniso Mtshali, ngibone uZandile wakabani? uZandile wakwabani Sibongo? Madlopha. Okay, ngibone uBheki Nomandla khona, check mark. Ngibone uSikhumbuzo Mngomezulu. Ngibone uSizwe Mtshali. Okay, ibona kuphela abantu abakhona kuleli class lethu. Attendance to June 2025. Uma khona engimshiyile uzosho ukuthi ujoyine uhleli nomunye mhlawumbe useceleni kwaZandile uzosho. So that's my attendance. I think kuyilokho okwa namuhla. Cabanga ne-homework yethu nizwile, a very simple homework. Kodwa nje it's just to make sure ukuthi you followed ebesikwenze eklasini, uye kulo W3 schools ngoba sobe simsebenzisa kakhulu. Ngivula ithuba lembuzo. Zandile.
Yebo Sikhumbuzo, ngiseceleni kwaZandile nami ngifunda naye lapho angaze ngirejiste esikoleni. Ukhona la ku WhatsApp wethu? Gaba ngeke. Hayi baba cela simfake ngoba uya-attenda naye, ngeke simvalele ngaphandle. Ya cela simfake naye baba. Zandile cela usithumelele inamba yakhe la egroupini. Sazi naye ukuthi part of i-class. Ngizo editha le message. Sinobani la eklasini? uGibbs Ubani lo seduze no Zandile? Gibbs uGibbs Myeni. Myeni. uGibbs GIBS. GIFT. All right. Oh, gift. Yebo. Gifting. Uthokozani B Nomandla is Bheki Nomandla. Oh. Okay, shuthi akusiyi uBheki Nomandla, uthokozani B Nomandla unoBheki Nomandla noma uthokozani B Nomandla. Okay, sengiyabona lo B umele uBheki. Okay, sengiyabona. Thokozani Bheki Nomandla. Right. Ubaba uNomandla socela am-add lapha ubhuti uGift Myeni. Ukhona engimshiyela ngaphandle? Okay, nangu ubaba uNomandla lapho, yebo baba uNomandla? Baba uNomandla? Baba uNomandla uphakamise isandla, angazi noma bekuyinhloso. Any other questions? Any other questions? Any questions? Yebo futhi Sikhumbuzo. Yebo manje. Yebo mfowethu. Ngicela ungiphindele ukugcina homework ngoba ngingumfundi oyimiselayo manje ama-homework layo ngesihlanu ngashawa network. Manje le ngifuna ukuyenza kahle. Yes. And manje yangihlupha lento ukuthi i-homework angiyenzanga kahle kulokhu. Kodwa-ke hayi ngikhavekile nge-introduction yakho yokurecap. Yes. Okay. I-homework yami ithi uzo creator i-folder yakho okuyiyona engifuna iqukethe umsebenzi wakho wesikole. So ngithi mina hamba uthenga ubhaka, angithi uzothenga ubhaka ube ne-exercise lakho, exercise lakho ukhanda ifolder yosuku ade senza ngalo lesson. Kuleyo folder ubhalani kuleli exercise lakho, uzongicreatela ifile, uyiqambe noma yiliphi igama, anginankinga, kodwa igcine ngo.html, hayi ngo.txt, hayi ngo.png. Leyo file yakho uma usuyigcinisile ngo.html, uzoya online kwi-laptop yakho, uvule ilink noma ugooglishe uthi W3 Schools. Ngizoyithumelela ilink futhi egroupini yethu leka W3 Schools. Uma usungene kuleyo link uye isection ya-HTML tutorial. Into yokuqala abazokuvezela yona ku-HTML tutorial is i-HTML code example le esine doc type, esino HTML head, le esilandela umthetho wokukhanda ipage le-HTML. Uzokopisha yonke into abayibhale lapho, uyothi lapha kuleli page lakho le-HTML ade ulikhanda le document yakho. Mase uyayisave leyo document. Leyo document mase uyivula ngebrowser yakho oyithandayo, uzoyivula ngo-Edge kodwa nje umuntu double click izovuleka ngebrowser. Ibe i-maximum screen, igcwale iscreen, uyigcwalise iscreen, mase uthatha ifoni yakho uyayishutha. Uma ukwazi uku-screenshotha nge-laptop yakho kwi-app ye-screenshot se-app, lokho kungaba 100% bonus point for lokho ukuthi wena wenze i-screenshot nge-app ye-laptop. Mase ungithumelela leso sithombe egroupini yethu ka-WhatsApp.
Ngezwakala. Hayi kuyezwakala my lady, kuyezwakala. Okay. Khona osalela ngaphandle, sivala iklasi. Wavele wahamba ubheke nomandla. Hayi, zihlobo, asibonane Wednesday bekusemnandi. Kodwa ke kumele umuntu eyokwentshisa. Sibone Wednesday ukuthi ubuya uzizwa unjani. Onange ubheke nomandla ubuyile. Ngithi ibheke nomandla asiyokwentshisa emakhaya. Sibuye Wednesday sibone abantu bazizwa benjani. Angazi noma khona okusala ngaphandle. Hello. Angazi lo ubheke nomandla noma ubaba noma ubani. Ubaba nomandla lo noma umunye umuntu. Hayi, angazi. Ayi futhi soqhubeka ku WhatsApp uzihlobo zami. Ngicela ukuyivala la. Uma ingekho imibuzo. Siyabonga kakhulu. Alright, ubonga mina. Sibonane Wednesday. Yeah.